Aibuka. Uzoyiwisa sikambe sonyo. Hayi utoba lemali, utoba lemali. Ikuke. Aibuka. Aibuka. Ayiwisho ayiphathe. Uzayiwisa. Aibuka utoba lemali. Uruguswere. Anwayeka ichiyasa. Mambo uruguswere ka mrwalo. Awuyithatha ubuyithethe nabo. Identical force isigebengu lesebesithethele laba izinto nasi. Sisume saze sasithola and njengamanje uyokhipha iTV angazi ukuthi uyikhipha kuphi guys ngicela ukuthi nibe nathi nisifollow njalo so update everything sibhizi ngaye lo msolo lokudala icala lento izinto eziningi zasethabana ziqedwe uye so nina sizoninceda ecratch into nasecratch sabatshela sakhona ngakudala sisifuna abantu basecratch ban aware sibhizi ngaye lo muntu so sikhipha izinto zakhe ziphelele utholakele akana choice utholakele Ufana iTV le la bayibambisile or bayithengisile. Lama iTV le bayibeli. bese layithengisele nabanye Yabuthi TV kai. Shukuthi kai. Oyitlisha. Kai, Onibani. Imukai, bulelo rimukai. Uyitsheri. Wa dumela. Right. Okay. Bakhala. Amarola Arikwane. Arola aroti ya TV onibani. Ayiguka ebusele la iTV. Ayiguka ebusele jamani. Ido kanji. Ayabo. Ibuza ku TV. Yeah. Ibuza ku TV. Sinasuka ko siyazi ukuthi TV. Yeah. TV TV ora nyaka. TV la taka. TV kai. Dabana guke free la ikithe. TV kai bafana. TV kan. Kai. Uyirekshiri chema. Oh, ubereka le kacheni we. Ubereka le kacheni. kacheni kima Mpena. Tola sawa mtata wengine ngonjwani. Mpena we.